noma isimo simanzonzo. Thokozela indaba eshisayo noma isimo simanzonzo. Ngikubingelele mbukeli lapha ekhaya. Indaba ke ezimnandi lapha kuMaskandi ke ayisoze ke zaphela njengoba sibona lapha ke uDSD kungathi ke icecile lena ke elizophuma kuyiseti yakhe njengoba silindele ke vele ke abaculi ke abaningi kuba ke bededele ke amaseti abo ke akuona ke lo nyaka njengoba sazi ke futhi nokuthi ke igqomesha ke umthandeni ke umfo Manqele ke uzodedela ke iseti lakhe ke maduze kodwa ke wayethembisile ke ukuthi ke uzokhipha kuyona ke lenyanga ke kodwa ke sesiyobona ngaye ke umfo kaManqele ukuthi ke wenze njani nangu uDSD eshaya ke ingoma yakhe emnandi ethi ke angisoze ngasokola ngiphethe into esandleni nathi ke ingoma emnandi lezinga kuyembukele bengize nazo namhlanje siyabonga. Angeke ngisokole ngiphethe into esandleni, angeke ngisafare ngiphethe into esandleni, angeke ngisokole ngiphethe into esandleni, angeke ngisafare ngiphethe into esandleni, angeke ngisokole nginabalandeli, angeke ngisafare nginabalandeli, angeke ngisokole nginabalandeli, angeke ngisafare nginabalandeli, angeke ngisokole nginabalandeli. Angizange ngokulo mina ntombi ngizofuna uthando. No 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 no, manje ngiyasabala ubaba kunevola volo volo volo, manje ngiyasabala ubaba kunevola volo volo volo.